abaye bakhulu nabantu abaningi nami ngezinye izikhathi kwakwenzeka ukhuluma nje ungabi nandaba sholo kokushoyo kodwa uma usulapha phakathi kwabantu bakaNkulunkulu behleli phambi kwaNkulunkulu wabo akubi lula noma uzokusho ugcina mhlawumbe ungasakushona noma uyokucabanga ukuthi uzokusho ngendlela ethize ugcina ungasakushona ngoba usuke phambi kwendaba enkulu kodwa inkosi okukhulu kakhulu esikucelayo ngoba sazi inkosi yokuthi uma ubheka emuva ngesinye isikhathi ubone ibanga elide selihambile uze ucabanga ukuthi mhlawumbe phambili ususeduze hlangano kaNkulunkulu mhlawumbe ususeduze kodwa ungazi ukuthi kwenzeka kanjani kodwa uyewazi ukuthi isikhathi seyingilosi sezulwini eseyisondela eseyiphithiza phakathi kwabantu zehlisa isibusiso phezulu kwanga uma ifika lezi zingilosi zifika zilethe okuhle zingasinika sonke konke okwenele akabikho umuntu uphuma elambile phambi kobusuku kaNkulunkulu nowonile nonjani uNkosipha unathele umusa aba indaba kaNkulunkulu ikhulu inkosi sephakameni njengoba silapha ikhuluma esendlini wasephakameni ithi uNkulunkulu khona akekho futhi wena ithi kodwa njengoba ekhona nomubi futhi ukhona naye ngoba le ndawo eyifuna uyala uzoyithola kanjani manje uyubona ukuthi ungena endaweni enkulu ongazi uzawuyenzini ngiyabonga uNkulunkulu wasephakameni uthola ithuba ongiphela nalinzima linjalo cela Nkosi ngiphiwe nguwe ngizocela ngencwadi ngizocela ngivesi kodwa mhlawumbe ngizakwazini incwadi kaLuka yama-24 uLuka 24 amavesi abo amabili kuphela Luka 29 shwabili ishagalolunye nevesi elilandelayo Luka 4:29 bamncenga bethi akuhlale nathi sekuza kuhlwa sekuntambama wangena wahlala nabo wathi ehlezi nabo endlini wathabatha isinkwa wabonga wasihliphula wabanika amehlo abavuleka bamazi wanyamalala kubo amen ingoma kuzoba ikhulu ama-9 amakhulu namashumi ayishagalolunye ngiyahamba ngikhathele
sihleli lapha sihlalele lokho njengoba sishiye imizi yababa sazohlala isikhathi eside kangaka abanye basuka kude kakhulu abanye bafike ekuseni namhlanje bahambe ubusuku bonke kodwa kunye sokucela uNkulunkulu siphamile ukuthi uma imihla yethu phela size sifike lolu suku size sifike lolu muzi ikhala wenami ikhona esikufuna njengoba kade sikhona ke abantwana abakhulu abahle inkosi sesifuna siyacela uNkulunkulu uba uma kukhona kubi ngesinye isikhathi uma usuka ekhaya uzemhlawumbe usuzofuna izinto ezinhle nempela azikhona ziningi azithola futhi kodwa bakhona abanye phakathi kwethu abantu abefile endaweni kaNkulunkulu bathole nokubi noma akhe kabe emzimbeni esenhlizweni omunye umuntu azalikhipha nokulikhipha uma uzokhuluma athi babe ngazi beneke ngize ngoba usuke ekhaya eneme eza endaweni yokujabula shema ifika khona kwaphuzula imibuzo leyo yasemhlabeni sangathi uNkulunkulu wasephambili uma esehlisa izibusiso lo muzi wenjalo ngayiqeda nabi khona inhliziyo singafiki naye emakhaya amen masifike emakhaya sifike izibusiso ngoba sezweni lasemhlabeni siyanyathelana njalo sendaweni lapho kufanele uba sizwelane khona so njalo inkosi basuthi najule yathi lapha siyancanana ngoba sihamba indlela yezulwini siyancanana indawo yokubuyisana indawo yokuthi noma umuntu enza ungalungile ungamehli ngaphezulu kodwa usonto kodwa yabona ukuthi akulungile indawo yokutomotana kahle wenzela ukuba lo muntu useduze kwakho nawe nizawuphinde futhi umbone ungathi uma umuntu onile abese phatheka noma onile nje kukubi impela sahambe eceleni kuhlala naye phansi abantu kodwa uyabona lokhu nalokhu uma usumphoxa usumkhuluma kume kanjani phambi kwethu sonke sikhona umoya uyonakala kanti asizele lokho sizele kuba uNkulunkulu amen indimana ke ngifunda incane yabhalwa uLuka emva kokuhamba kwenkosi uJesu sekukhona amadoda aphuma ethuneni lapha efihlwe khona ehamba ngendlela ahambe khuluma akhuluma ngesimanga ngoba athe mayifika lapha afike isidumo senkosi Jesu singasekho manje akukhuluma lokho athe sahamba kwase kuqhamuka enye indoda eceleni yayisibajoyina yasithula ilalele lokhuluma yayisibuza ukhuluma ngani kwenzenjani esikhalo enikhala ngaso lithi inkosi yenu kanjani kwenzenjani inkosi yenze njani bathi hawu uvela kuliphi izwe wena ongazi indaba engaka ukuthi phambe inkosi usizo kangaka phakathi kwethu inkosi yami Nkosi uKristu ayiwathi umuntu angiyazi namona bafeyamba bekhuluma ibanga lelide bahamba beqhamuka ngapha nangapha ibaphethe kabi le ndaba ithi incwadi bathi mase befika endaweni ethize sebehlukana sebengena emakhaya bebona ukuthi umuntu uyadlula bamathi yakhe ithi basebemncenga bathi ngoba sekuyashwa nemini siyadlula cela ukuba uhlale nathi napho lapha ngithanda khona wangena wahlala nabo babe ngathi indoda yakhe kodwa kwathi masehlala phansi udliwa sekuhleshulwa isikwa isibusisa basebenza uthi lo Kristu kade bembheka abantu hambile emhlabeni isidumbu sakhe sibonakala kanti weyo labahamba naye wayesengena esehlala nabo uNkulunkulu mengasisiza lokho
ngoba lapha ekhaya kuhambe space indandana kodwa uNkulunkulu uma kuvela isikhala esinjengala somdala abese kubuye isiduduze babe khuluma ngenkosi umsebenzi ethi inkosi umsebenzi ishile emhlabeni awuyazi into enkulu kangaka kanti bahamba nayo kodwa abayiboni kodwa indaba enkulu ukuthi uma sebefika lapha amehlo abesevuleka noma engavuleki kahle bebengaboni ukuthi kanjani kodwa base bemema bathi sihlaya nathi kanti basakhuluma naye inkosi emsebelana isishike ibhande abasayiboni uthi angithi-ke kulo mzuzu wamanje uNkulunkulu wasephakameni hlala nathi baba noma sinezono eziningi kodwa kusihlala nathi noma singabaza ngoba ungabaza kwasemhlabeni njengoba silapha nje ngenzeka nje uzwe ukuthi omunye usethi hayi angisaboni kahle kahle usihlala nathi amen hlale nanenhliziyo zethu noma sesemakhaya hlale nazo khona isibusiso sesitholile lapha ngesintweni ithi inkosi abanye abantu abangeyini baye bathi uma benibona nina enla ekhaya eThembisini sebeniqhathanisa nabanye abantu bese bebona ukuthi kodwa laba behlukile abafani nalaba abantu isho thina ngokwenza kwethu uNkulunkulu mahlale nathi noma sesiphakathi kwabantu abangazi indaba kaShembe sesihamba phakathi kwabo ngoba uhleli nathi yena babona abantu laba bantu bahamba noNkulunkulu yena ndlela yokushumayela izwi kaNkulunkulu enkulu wasephakathi nasikhumbula kodwa ngiyafisa ngoba izinto azenzile uNkulunkulu phakathi kwethu ziningi izinto angaqala ngikhuluma ngashoni la kodwa ngiyicabanga ukuthi uma uNkulunkulu angahleli nathi kwenziwe yini kwalojula kwemkhulu wangalo uma uNkulunkulu bengekho phakathi kwethu kwenziwe yini abantu esehlukana nabo begula nomfundisi ubiyela abegula umfundisi ubiyela awungazi ukuthi uphinde umbone noma ushaya ucingo unjani umfundisi akhona ngeke ulibonayo ukuthi usiyahamba kodwa nanganomhlanje sihleli nawo mhlawumbe uzophela khona abantu baseyibhedlela khona abantu uthi uma ukhuluma ngabo ungathi bawuvuma kwenze njani uma usukela ngo-2011 sehleli lapho kule ndawo sekuyo libe laziwa iqiniso kodwa kufana ngabe kumi kanjani kuze kube manje icala elithathethwa amajaji awu-18 kodwa namanje sihlele kanjani uma uNkulunkulu angahleli nathi ngabe kusenje baphuma abanye abafowethu nodadewabo nodadewethu esibathandayo kodwa uNkulunkulu alayo khona into encane le amen khona insizwa lapha kithi yabagabela sibonga sana umntwana usanda kuphenduka ngena leli bandla kodwa unkosikazi wakhe akamlandele kahle wayesegula unkosikazi wahamba waya esibhedlela kodwa ngifuna ukusikhubele yangona wasehamba eya esibhedlela silombheka udokotela ukuthi ngabe unayelephi wasefakathi kukhona izifo zomuntu wazikhuluma isifo somuntu siphakathi kwakhe nadokotela wakhe kodwa ngoba isifo esinzima esimdlavuzayo ngamandla ingoma ka-209 ngizocela mina ukuba ngihlabele ivesi esibili kodwa abangcwele uma sebevuma bavumele ngevesi yokuqala 209 we bantu bomhlaba lisabangani
Nifezeni tina uyanishiya umhlaba bantu umhlaba abedusa kakhulu wayesenza lo mfana nkosikazi wakhe uyagula uphethwe umdlavuza wesibeleko mhlawumbe ukhona phakathi kwethu yayisithi inkosi yayo izosina ayimnika ngalutho lo muntu ayayena kanye yasithi awuzosina wasebuyela ekhaya wafika isikhathi lapho odokotela bethi abeze khona bazomhlola ngempela ngabe wenze njani wabuya wafika wambheka wasethi isimo sakho sibe khulu uzofana ubuye uze esibhedlela uzolaliswa ukuze le nto engaphakathi kuwena uzosinda uzofuna uba siyishise ngey'ndleke zabo wayesengena-ke hawu uhamba kanjani Gabelayo usesibhedlela kodwa lezi zinto zihambisana nethemba sathi ukubuza nethemba ngoba uma ungethembi awuthembi nje njalo akukho lutho uma igcine engafanga lokho kuzofika wena ngoba ithemba unalo kodwa wayembona umkakhe ukuthi akalungile mayifika embheka angaphathi kahle uthe ekuhambeni kwesikhathi ungena lapha khona usizo oluthola umsebenzi kuthiwa medical aid ungena ngalosizo usanda uqala emsebenzini lapha esibhedlela ulele wamxhumile bamenze zonke izinto akasakwazi ukuyinyakazela noma eyangasese sokulungiswe nalanje kwathi kuphakathi base befika esibhedlela bathi imali yakho ye-medical aid siphelile wenze njani na abathi akithi soyini uzofuna ukuthi ufune esinye isibhedlela noma uthathe umise ngasekhaya wasemthatha lezo zinto kuyena azosebenzisa ngasekhaya abesengithinta angazi noma yilesikhathi kwaqwana isikhathi kuJulayini inkosi yayilapha ngezansi khona indawo eyimbiwa lapha ngasathi usengazathi mhlambe ingasebenzisi sithi inkosi ingane zami zidlele la izoxokozela yayisikhuphuka yayisithi khona unkosikazi lapha unkosikazi mayembona ngisasengibika namona musi nami ngasengicuma khona la Gabela wenzeke isimo esinje unkosikazi wakhe uyagula ukuthi usekhishini esibhedlela usehleli ngaphandle yathi inkosi uzophila angafona amfonela ngathi inkosi ikhulumile kanje wamthatha wamletha ekhaya lezi zinto ayisebenzisayo zaqala zikhona ezinye izinto othi uma uyisebenzisa unikwe noma udokotela zithi uma yifika ngaphakathi kube khona okunye eziqala okusha okuzoletha impilo yakho manje kube sengazathi awuyazi nje uma iqala uyisebenzisa into wabuya ekhaya wathi suke sengishayela ucingo wathi unkosikazi uqale ukubhicika emzimbeni mawuthi uyamthinta nje awugabela uzokwenza njani bese ngishunyezwa uye athi inkosi wathi uzophila athi manje angazi uzomthinta kanjani Gabela umuntu oba ngomatoha thetho wakhe uyapende kodwa akasakwazi manje kuyala amatoha iy'ngane ziyafunda
unkosikazi akakwazi ukusala yedwa ngoba akwazi nokwenzani. Noma nje semsula akamazi ukumsula kanjani. Uyabhicika emzimbeni. Kwathi emva kwenyanga ezimbili basembhalele incwadi. Ethi wakhe ubethi mayikhokha imithi le 8,000. Mali enkulu akasakwazi noma unkosikazi ubuye asesebenza beqala umsebenzi ngabe ngasembambi into akangazi wenze njani. Basemshaya ucingo bathi umhawukela bathi woza emva kwenyanga ezimbili akabuye eze lapha into engingayenza emzame nje imali engizame nje ukufaka u500 njalo 500 njalo so ngithatha njengabantu abayikhokhela i-medical aid ukuthi ekugcineni-ke sesindile bese niyiletha imali esiyapho isimangaliso nje wathatha waphindisela khona basebemzama-ke bafaka kwanjani kwaze kwafika isikhathi lapho isengcono khona tema isengcono khona nkosikazi uba uye ukhuluma bezoyikhuluma kancane yazi ngoba yayusizo samathomba akhe kodwa ithemba lakhe liningi impela ethi inkosi liyinikele futhi nawe mfundisi ufakazi uthe inkosi uthe uzophila wasemthatha asebuya naye ekhaya so ngathi manje ongconywana futhi akufanele bahlale kakhulu phela esibhedlela ngoba indleko ziyenyuka wathi asehleli lapho kwase kugula dadewabo wakho umakoti abazwana kakhulu naye wagula nje usuku olulodwa lwembili waseyashona kwase kufika umbiko kuye yafika indaba kuye untombazana umakoti ngagala udabela ngasekho emhlabeni wathi mayekuzwa lokho wethuka wasuka kukhulu umthuko leli iciciyelwa abesemfonela we bantu mhlaba yanishiya umhlaba sofale munye amanje amthatha uThembisa esibhedlela kwakwasekukubi lento engiyikhuluma engiyishiya ngemuva usho umthetho wakhe lokuthatha ekhala uzokuhlupha isimangaliso umzimba wonke abantu bawaphatha lesi sifo mhlawumbe bangayixoxa ngendaba kunami engayazi bamthatha kabamsa lapha esibhedlela bese umfonela ugabela ibhedlela lezi eyi-private akungeni noma bani noma kanjani nabantu abazihlobo kwezinye esibhedlela esibizayo kodwa uma umbona nkosikazi unjani uphendula ngegameni lodwa makhulu uthi inkosi yakhe uzophila inkosi yakhe uzophila wathi kuyeleka lapho waze ngiyikhuluma le ndaba ngoba usephumile esibhedlela ungagabe uyaphila amen into sofana bayiyele lapho kuphela bahambe kayo-check-a ukuthi kuhamba kanjani kwaba lento makade iphethe kufanele babuke isikhathi eside bathi ngesilungu bamonitha ukuthi isimo sihamba kanjani kodwa lapho uzofika kubonakala khona ukuthi uNkulunkulu osephakathi bekhona kule nto kwathi ngesikhathi kuphuma le nkosikazi zakhe emsebenzini imali zakhe zavaleka leyo nto iyelwa nje u500 ukuyela abanye abantu njengoba ngapha nangapha bekhokhana lebedlile kodwa yena ngasela lutho naw gabela kazawu izinto bafuna ukuthi ngezi isikhathi uhamba kuyaphindela emsebenzini kodwa bayizokwenza kanjani ngoba ukumile nje kuthensu bese kufika inkosi yafika inkosi
angithandi wangiphambanisa. Ifika ngo-April. April. Ngase ngimtshela Gabela inkosi yenza. Wase ehamba uGabela. Yini manje Gabela manje inkosi yakho yona ehlupha kakhulu. Uthi engihlupha kakhulu ukuthi inkosi yazi akaholi. Kuney'mali zakhe ezavaleka. Sekuphela lewaqala ukugula. Iy'mali zakhe bayibamba. Unyaka embili. Zibambekile lezi mali. Sekithi-ke inkosi izobe ikhona. Wayesenza uGabela wafike wabikile enkosini ngo-April. Yathi inkosi hayi bafonele. Uthi angangazi ukuthi ngizokwenza manje ngizophendula ngithini ngoba le nto inkosi isho siyayenza njalo siyabhala siyafona bashone ngapha. Uthi bafonele isabatha. Uthi uJesu wayethi hayi baye ngakufonela. Ngeke liphele isonto imali ngafikanga. Kanjalo. Sase sihlwana uGabela wakhona igqibani likhona khona amantofana amanyama. Manje masebuya inkosi ikhuluma indaba yaseNtanda. Iqala ukuthi asabe siyeNtanda isibuya iza emzini osesibusisweni. Usiyafika ufika ujabula ubiza ngobaba umntwana lehlombayo. Akwazi bangisiza. Ingani? Uthi ngani wena ngikubuza ngihambe ngiyikosini. Awenzeka na? Uthi njengoba ngabi ngafona njengoba nje ngisenkosini kwakuyisabatha. Yathi inkosi liphela isonto lemali abuyi. Sidlula unyaka noma unyaka emibili. Yathi inkosi ngeke liphele isonto. Uthi kwaba yisabatha kwaba uyisonto kwabusomluko olesithathu yangena. Amen. Into esizoyithini. Bathi laba bakhala ngenkosi uJesu. Bahambile kanti bambona uhamba naye. Masikhala isikilo sethu inkosi imsele. Kanti sihleli naye phambili. Amen. Ikukhozi lo. Bantu abashaka inkosi ephameni kukhona incwadi lapha. Ngiyathanda ukuyifunda nayo. Incwadi kaMalaki. uMalaki wesithathu. Ngizohamba
ngidlule endabeni yokuthi uNkulunkulu wasephakama uma ngabe ngehleli nathi ngabe simi kanjani ngabe siphi incwadi kaMalaki isithathu verse 3 ayizozwakala kahle uma ngifunda kodwa ngizobe ngicacisa kothi sihlale njengoncibilikisayo nohlanzisayo wesiliva sona kothi sihlale njengoncibilikisayo nohlanzisayo wesiliva sona siyakuhlanzisa amadodana kaLevi siwaqinise njengegolide nesiliva abe Jehova nikele umnikelo ngokulunga amen lencwadi yayifundwa omunye unkosikazi kwelinye izwe wahlangana nayo ifundo kaZulu kukhuluma indaba yesiliva ayangayizi ukuthi thina kukhuluma ngoncibilikisayo nohlanzisayo ohlanzisa isiliva yayisingazi ukuthi lento ishina engihlanganze nami yayisihamba isiya lapho kwenziwa khona isiliva isiliva itshe elihle siliva itshe elibiza imali enkulu etobezelayo kodwa libiwa phansi njengegolide njengedayimani lihlangana yonke into lihlangane namatshe lihlangane nenhlabathi lihlangane nelwane lihlangane idumbu nani konke osekwangena lapho kuyahlangana kube into eyodwa uma uthatha leli siliva awulithathi yelilona ulithi uthatha hlangana ezinto kodwa uyabona ukuthi yilo uma umuntu onehlo lazi uyabona kodwa kukhona lapho ngiqonisiswa khona ukhona lapho ngizosebenziwe khona ukuthi kubonakala ukuthi yilona ngaphela igolide isiliva izilibhesa leyisiba libonakala impela ukuthi uphuma uyodayisa wenze igidi zemali othi ke lo mama mayikhuluma le ndaba uthi ngaya umuntu ophathele nesiliva ongena okunobilisayo uthi ngathi ngicela ukubona ukuthi wenze njani manje uthi ngathi ngambona uthi wasebasa umlilo ufuna ukuthola isiliva kule nhlabathi nalamathambo ziningi lapha phansi namatshe nani uthi ngathi ngambona ekwenza lokhu uthi wasebasa umlilo uthi waseliphakamisa selibeka phezulu uthi wasebasa utlasha utlancebilika ngambona walibambile akho ngithandayo mayikhuluma nokuhlala uthi ngesikhathi libambile lapha elibikelelisa iphuma wonke lo dodo phakathi uthi amehlo akhe ayengasuki kulo ukhuluma nami ngangibhekile benqibisa abeyithatha libeke phansi athatha isando ayicangathi abeyathatha izinto zakhona alibumbe njengomfana ebumba inkomo yokubumba alibumbe abeyabheka lapha alibotha kalungi kahle abeyithatha futhi khona khuluma indaba yethu ukuthi akuthina indaba uNkulunkulu abenzinjani ma uNkulunkulu ekwenza lokho kithi senabelani uma sibabili sibathathu kodwa uNkulunkulu uthi na asenze njani sinabelani uthi abeyithatha laphakamisa uthi ngathi ngibona wayemoyizela uthi wasebasa umlilo omkhulu ongalo ngaphezulu onjengalo wethu oshimosa umuntu eshisela lohlaza oqondayo uthi ngathi abelibulala uyaqeda yena uthi kodwa simangalisa senzayo akawasusa amehlo kulo ubheke njalo khona elishisa kanjalo kodwa akasuka amehlo uma uNkulunkulu esishisa thina amehlo akhe kodwa engasuki kithi sihlushwe yini sabelana
uthi oselilengisa kasha uthi ngase ngibuze njengoba leli siliba lakho ulolikhipha ulifaka lapha emlilweni ufaka kulelo omncane nomkhulu ubuye ucangathe wenze zonke izinto uyobona ngani mase fanele uyeke seliyilento olifunayo uthi hayi kulula ngibona ukuthi mase ngithanda ngiphakamisa sengizibona mina kulo uthi uyilona mase ngikwazi ukuzibona abantu abakwazi bakwazi ukuguglisha basebenzisa amafoni iguglisha wena it's silver refinement kulelo ndawo silver refinement yenziwa kanjalo negolide yenziwa kanjalo amehla asuswa kulo lo osuke lishisa kashisa ngoba lithanda ushisa ngoba lithanda ngoba egcina ufuna ukuzuza ngalo ushabe yosishisa nje ufuna ukuhamba nathi usho njalo uthi nabanezona abanjani ngoba faka phakathi kwengubo yami uthi maze ngaphakathi ngibethuna akekho ophinda bakhiphe Amen. yithi la uNkulunkulu osephambilini isishisa kulungile nale ndaba yasentana iyangena khona khona wawungacabanga wayinkosi ikhuluma ukuthi abantu bazodumana indaba yesikhuluma abantu bazokholwa kanjani inkosi mayisikhuluma into engasenzeki nayo leyo seyiyona esizini Amen. nayo leyo seyiyona kodwa noma singangenanga ngalosuku njengoba silapha ekhaya nje sethembezile kodwa la ekhaya ethembezile asikhona sisentanda umthetho wethu Amen. uNkulunkulu ubeka lo muzi osethembezile khona isihlawulo sakho wasayo isuse wethu khuluma ngalo muzi osethembezile wathatha uNkulunkulu wazosifihla la esebenza umsebenzi wakhe njengoba silapha nje kodwa siphakathi entanda ngoba safika sashaya kuphela la fika lagxunyeka iflag ngeke futhi ubuye sisuke Amen. noma namhlanje singahleli khona kodwa khona likhona sinesihlabelelo ivesi lesibili esokuqala siyabonga mthwalo umuzi wakithi othandekayo usincanga kwakho uthi asimlandele uJehova ibeka indlebe uzwe mthaluko umuzi wakithi othandekayo nantu udumo lukaJehova luze ukudumisa wayisho lona Amen. Amen. phakamisa amasanga akho singene isidumise kade osimemeza uthi asizodumisa sasiphambuka-ke ngane sithi kodwa kumnandi engakuthola lapho uma inkosi ifika uma emhlanganweni ohlukile mhlangano lapho abeli balokhuluma khona uthi asikwazi ukungena kulolu plaza ulimi lwesiZulu ulimi esilaziyo sonke ukuthi uma ufuna indaba esabelweni endaweni yamakhosi uqala kumuntu uqala awuyi lapha uya kumuntu uqala umbone phakathi nendawo ukuthi ngicela ngibeke lapha ezaleni lakho abese evuma ukuthi ngizokubeka kodwa kanti ukuba uhlale khona wakhe khona uyaqala uhambe uye lapho ngomove abongosi uyofuna khona incwadi ezithi le ndawo ohleli kuyona akusiyona ekhaya eyakho kanti leyo ncwadi beda kweyakho kungathi uma kuphuma inkomo zami la zidla amasimi abantu bese kuthiwa uwena inkomo zakho kwazinto zona ezami ngoba sengakhipha kimi leliqhaza selona lami le ndawo seyona yami indawo kayikhaya uthi kumlungu ileso simo esidalo le ndawo ekaqalo kabusha ikhishwe ngaphansi kwegama lami manje bakhona okwenzayo mina ngokusho inhlangano loze ikhona nayo kamlahle uma iwaye inkosi la ukukhuluma izokukhuluma la kwaba nosizo olukhulu kwahla ney'nyembezi kodwa khona igama abelisho bethi awasezungena intando kodwa-ke lapha eyakhona siyakhona Amen. noma kade singene phakathi kwesihlahla songena ngoba labhalwa igama yaxunyekwa ifuleni inkosi bayifika ngosombuluko ithi uzothi uma sebefika la ithi songena ethempelini sithandaze sonke
Semkhosi. Ngaze ngakhulula waseGetsemane. Ngesikhathi inkosi uJesu ingena nabafundi bayo. Hambe ibashiya. Yaze igcine siyodwa. Uthi uzobiza abantu ukuthi sithandaza sithi. Kusana kusuka. Ngakusasa abese abanye abantu abazobe mhlawumbe bengayiphethe umhlaba. Athi soze nje ngayilungile. So ngena nabo noma ingozi umhlaba bengayiphethe. Kodwa abaye bazobefaka icathulo. Hayi. Bahlehla mayila abantu kade kuthiwa bazongena. Ngakusasa ngolwesithathu mase singena mase sifikile sonke ayisaphathwe kade phatha phambili sishintshile. Selithi igama la elihamba eminyango lapha elihamba negijini elabefundisi. Kusifuna befundisi. Ezothandaza nabo. NoKristu wenjalo abe bashiye. Wagcina kodwa abantu bengasenganga lokho abesuke ngakho lapho umuntu. Ngiyafundisa. Sasihlanu ngalolu suku. Because ufuna abantu abayisihlanu ezonyana nabo egumbini. Sasisiya khona. Sakhumbula babekhona umfundisi umthetho. Khona umfundisi uChilisi. Nokatsheni bayekhona ngaze banomuntu. Sasingena ngaphakathi. Isiphuma inkosi iphuma ngapha. Iyawela iyahamba egumbini. Esiqhamuka lapha. Yaqhamuka ephethe ubholo lokuhola amaNazaretha. Amen. Lo udala usuka phezulu noma ngabe zishintshile noma ngabe kwabe kwakhiwa ulwimi lobonyane kodwa lona lokho lamaNazaretha usuka kumnikazi wawo owakhuluma noNkulunkulu phezulu kwentaba mhlaba. Yayisiphuma ebambezana sokudla. Yayisiphuma lapha edibhisini sithulishe. Isiyehla. Sasiphenduka sonke sibhala lapha iya ngakhona ngoba inkosi ethe izongena nayo yathi uma iphakathi nendawo yalapha yasichabe futhi kantumbela ngongena nedwa. Amen. Esingena yodwa sasisala ngaphandle. Yasala ngithandaza la. Sasala sathandaza. Ifuna umuzo sentana. Khalile ngawo. Ithangazi uhamba kanjani. Umkhulu wayethi ma ifuna uNkulunkulu wayethi ma ifuna bomkhulu eze lapha entanda afike amficele phakathi. Nobaba ilanga wayethi mayifuna afike lapha afike amficele entanda. Afike lapha ngaphandle amemeze. Bese yasabela baba ngaphakathi. Uthi mina namhlanje uma ufika ubaba efika ememeze lapha ngaphandle uzosabela ngiyuphi. Ngoba ngikho khona. Yasengena sethandaza asiphuma. Mayiphuma uthi futhi ngikethile. Asambe sikhona. Bese ukubona kusemkhosana lokudunga inkosi abantu behlakazekile. Selathi ngaphumyalezo. Uthi abantu abangene emuva. Kodwa isilomo wasezulu iphuma egumbini empelela. Awukho ngale uJehova wamaNazaretha. Ubungcwele bakhe obakhile endlini yakhe indlela lokho esegumbini ongangeni noma ubani noma ikanjani uma lokungcwele wakhe phela kuma nobholo kulesizulwini wasesihola esiyakho bafika la belungu ikhulu khona enqole kokunye uthi noma singangena ngalusuku kodwa yikho indlela masingangeni ngoba uNkulunkulu uyandawo eyifuna. Amen. Noma ushe kanjalo futhi abelungu. Mhlangano okhona ngolusuku kwawolisihlanu. Laba akhuluma khona lamazwi okugcina bathi akusekunye okungalisa sakhuluma. Kwashuba. Ngoba sathi masihleli lapho inkosi ibuzwa lokho sabona ungafanele sikubone. Kuye. Kwashuba manje wakhiphiza yonke umuntu inyembe ney'nduna zakhala nomuntu wabheka phansi aphela amandla. Kodwa ayikho into angayenza ngoba lokhu lalivakenzile. Uma ngesilimo ukuthi uNkulunkulu wesigcoba lapho sisizwe akwazi ukuzibuka kithi. Bese kuyafika la. Ngesikhathi inkosi ifika lapha izonke labo ngolesihlanu umsebenzi osuwenziwe lapha entanda awusumkhulu esimanje. Sifika isango ihlala kuqinene
wabona lutho. Kwase yakhanya manje sosetshenziswa uzwakhala ubhushi la, ukhala ucalemba la, ukhala isaha la, ukhala amahonela la, ungena ogandaganda bayaphambana, ungena nogandaganda abangavuyeli ukuhambekile. Abathi uma beza la balalo ngemali eyinkulu, iminikelo njalo. Kabona abantwana babantu. Yagijeliswa labo gandaganda. Abahambi phansi. Bathi labawakha. Bazokethulwa la. Bayaphambana, baphusha ihlathi. Bavula umgwaqo phakathi ehlathini. Bawususa ezansi bakhupha nabo aphezulu. Kodwa lithi manje asezongena. uNkulunkulu uyasishika, uNkulunkulu uyasibumba sesifile. Sokuba transformer kagesi. Sesoba nogesi wethu. Sifile insizwa nje yabaduma isibongo. Yamba, bakuyigxo, bakuyintambo. Ubaphelele. I-transformer ithengwa ngemali yenkosi 100,000. 100,000. Ayisuki phansi. Uma isuke isuka iclaim ahambe bheka phezulu. Kodwa kuthiwa namhlanje ungena. uNkulunkulu wayenza umsebenzi wakhe asimuvumele. Amen. Yosho wena masithanda. Ngizohamba ngesikhathi besuka eGibhithe bongena ezweni laseThembisa. uMose nabanye abantu babe nezithi nje. Bafika ethi kubantu abanamandla kakhulu. Lesi sikhathi bakho esizweni sama-Amaleki. Ayithi uma ama-Amaleki elwa nabantu bakwa-Israyeli abesihluphi. Ngelanga impi iphansi esigodini. Wasekhuphuka uMose yaphezulu entabeni. Ayothandaza khona. Uthi inkosi lempi abasizwe bayazi bazosihlasela. Usinqobise. Wasekhuphuka uMose seyaphezulu entabeni. Khona le ncwadi eSukuthi. Ngesikhathi ilwa impi phansi. Wasesiphakamisa isandla. Laba bakwa-Israyeli, laba abamanala basebenqoba ngesikhathi. Kwabonakala impela ukuthi hayi manje usemfufweni leya ko-Israyeli iyabehlula ama-Amaleki. Kodwa ithi incwadi ngaleso sikhathi uMose wayesentekenteke engasenawo amandla kahle. Sasesikhathana isandla sakhe sehla. Benazo nabe izandla zabo. Ngiyacabanga abayiphakamisa mhlawumbe. Yanqoba impela ngaphansi. Kwaze kuqhamuka omunye phakathi kwabo wathi hayi makunje. Asimthathe simbeke phezu kwetshe. Hlale phezu kwetshe. Basomthatha simbeke phezu kwetshe. Basifetha seseke isandla sakhe. Kungaphakame ezethu, phakame esakhe. Sebenqoliswe ukuba igazi elibovu lapha phansi. Basibamba lapha endolwaneni. Baseseka basiphakamisa. Yayisivuka impela ko-Israyeli yasibanqoba labo. Amen. Wasephakamisa isandla esiyiso. Uma izinto zizimbi sesihlukile singathi sonke. Sikhona kodwa isandla esiyiso. Amen. Amen. Indaba kaNebukadnezar ngiyicabanga.
umkhulu wa Nebuchadnezzar eyinweba angazi uNkulunkulu wayenzani kahle kodwa singiyabona mangicabanga umthetho wakhe wayengakhulumi indaba kaNebuchadnezzar. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi eyikhuluma wayekhuluma eParadise, ayekhona amakhosi amaningi, ayekhona amakhosi asebenza imalini nawasemaqadini nakwaShamasi nawangoma wayekhulume into ezophatha kabi amakhosi. Wayekhuluma ngenhliziyo yomuntu ngoba sonke ke wasihlapha Nebuchadnezzar sonke ukhona kambe ukuthi umbule phansi sekanawo manje yayisha isifuba le nto yayigibala lapha phezulu ngoba yayingizinto eyiphakeme uyisha isifuba ithi umuntu okhuluma ngoNkulunkulu ukhuluma ngani khona into ngaphezu kwami lo nkulunkulu okhuluma ngawo unazo iy'nkomo ezingangezami lo nkulunkulu okhuluma ngaye unawo amakhosikazi amahle njengawami. Ngani mina ngezinto zonke wonke umuntu uyakwazi yayisha isifuba yayisiphakama kakhulu yakhosha kakhulu sibasobhe singavusi kakhulu amahlombe lozo sixabana noNkulunkulu bese ufika endaweni embi la ukuthi mase wenzeka khona okwenzekayo bese kukhona into lapha ngaphakathi kwakho eyivuso ongasazi mazoyisula kanjani. Wambuka nje uNkulunkulu ekhathaza enza konke njengothisha ehambe emva kwengane ingane ma ibhala ivivinyo zakho kuba khona uhambayo lapha ufuna umuntu iy'ngane zibhala kanjani uma usuke nawe usetestini uyobhala i-test ufuna ukuthola i-license bayakwazi odrayiva lo omthetha usungihamba phakathi efuna ukubona akekho nokopelayo nowenzani ayekho nophethe ipheshana elizomsiza ehlenyuka kanje kodwa kasho lutho noma ubhala okurongo ungalungile uyibukele lethu bhala ongelutho ongafanele uyibukele aphike ukuthi nalipho bazofika kumina lo uzothola iqanda ngoba lento ayibhalayo ayikho kodwa engasho ngolutho aphike ukuthi uyazi nangimtshelile ubona ukuthi ufika iqanda apho bengasho nganti umbhalo mina cha umsebenzi wakhe khona lo umuntu lokho akufundise khona hayi ukuthi Nebuchadnezzar engazi indaba kaNkulunkulu wayazi wayimphika ngamabomu kodwa waze wafika lapha eca khona umugqobomvu basobe singekho umugqobomvu sidala nje uNkulunkulu wayethe mayihamba ngesinye isikhathi ezweni laseJerusalema enqoba abantu bakhona wasethatha izitsha zesiyidlo wathatha izitsha zegolide ezinhle wahamba nazo ehlane kwathi umase kumnandi kakhulu lapha kudansa ukwenziwa lokho okwenziwa wayesekhumbula ukuthi konje khona izitsha ezinhle zegolide ezintangaphezulu zonke esathatha eJerusalema wasethumela wathi akuhambe ziyolandwa zase ziyalandwa izitsha zase zibekwa la lezi eziyingilazi ezinhle oselekathela uzona utshwala khonokho sithela ugolokho uyithenzi eseyaphuzwa lapho kulapho kadini khona wayesehla-ke phezulu wehla phezulu ngabe ngambona kodwa basibonisana sabhala sathi mina take for wahlupheka manje kangathi akwenze njani uba ngabe umchazela lento ngoba bonke abakhona bakwazi umchaza waze walanda umuntu ayengamfuna uDaniel lapha owayesebuya emphandweni wey'ngonyama waze walanda ukuthi azochaza ukuthi wafika wathi uthi uNkulunkulu umbuso wakho uthathe wawufaka esikalini wawufica ulula ulutho nomkhosi wakhe kuphelile buza ngoba abantu basePeresiya namaMidiyani uphelile akukho hawu mina ngizoba kanjani na kwathiwa wena uzawufa bathi ngalelo langa wahlala amadawuni ukuthi into engazenza bathi wathamba nokhala thamba ngokwakhala-ke inhlonipho yokuthi ushuthi wayishiya nje khona lapho wasekunzima kanti bakhuluma nje sebeyangena lapho bazothatha umbuso wakhe waphela umbuso kalona nale ndaba yasentanda ayinako angisezongena kuyona kakhulu
isikhathi sihambile. Kodwa ngesikhathi inkosi wamkhulu ufuna lo muzi, wakade ubhaliwe ubonke khona nelizindana. Wasehamba wawudayiswa yi-French lesihlala eNetherlands. Wasefika umntanami wayeyiphethe imali. Umntanami ngizwile kudayisa indawo. Awule ndawo ngiyifuna. Wasethi umlungu umuntu omnyama. Wasekhaya ngidayisa. Uzwe ngoba lo. Cha ngizwile umntanami wakhaya ngidayisa. Bathi kwasephameni bawomkhulu bathi wakhe imali phakathi. Wathi umntanami indawo uthe uyidayisa. Ngakho ngiyifuna ngifunela uNkulunkulu. Wasebeka phezulu kwetafula imali. Wathi umntanami nansi imali yakho. Lo muzi uma ngawutholi baba ngivele ezulwini. Baba ngikhuluma ngankulu. Uyena umlungu wasemlanda ngasemuva. Owathi wayisuka lapho wasiya lapho phawula futhi lapho neyintombi. La bantu akade kukhuluma ngabo. Khuluma kakhulu ngalabantu abaningi. Wathi abani eBethlehem wathi ufuna ukuphezela asibhuku. Umlungu akangalala ngalabazo kwasebhekiwe. Wagijima hambe esuzile ngena kulo muzi shede ngemanzi. Bathi awukhona udlulile akekho la. Aye kwenye indawo. Ukhona abaye bathi asimazi. Sekufike uNkulunkulu kuye. Wathi uthe umuzi uyawudayisa ninike. Othola kanjalo. Ithe inkosi ezingane ayibuye phezulu. Kwendawo engilanda. Ayinhle kodwa. Ayinhle. Kodwa sasitshelwa amakhosazana. Saka sakhona inkosi asinika ithuba. Sabe hlala phakathi wakhona. Amakhosazana amadala. Kwase kubuya lapha phezulu. Inkosi ijabule. Zabuya lezi ngane ijabula. Seziwile umuzi kaNkulunkulu. Ziwule uNkulunkulu. Zikubula inkosi kaBaba samshisa bani. Sendanga umntwana. Ehlaziza. Bathi o-anti lapha abadala. Ngesikhathi sihambe kanje kwaba khona ingane. Kwaba khona ingane. Asesingakhuluma sifundisa la. Kodwa kwaba ingane yabhekile. Alumbe ikhulu. Angazi mavu wayivuswe. Khona sihlabelo 187. Sinevesi. Ukula inhliziyo. No, 157. Ungangeni umnyango fayini. Njalo incwadi yifundile. Umuntu odlala isidlo. Akafanele basidle. Udlela yena sobuzwa kuyo. Bantu abakhona inkosazana lapho lamakosazana. Owathi sahamba kanjani? Kwabonakala isixaza amabele exazulisa. Kwakhohlakala lutho.
kwaba sengathi ingane iyahlangana ekhaya sasihamba nomculo la abanye babekhona yena ngane manje yehla inyuka kwasa ngathi akulungile kahle noma sebehlele ephakameni bongena ephakameni betanga umntwana bekhuza bongena phakathi abantwana bejabula yona yangangena ngaphakathi njoba ngaphansi senizonxele wabona lehla ishona phansi iyowela eJudiya inkanye izimo yangabheka bezayo yanga nomnyango fanele sonke siyalo inhliziyo ezithi mangifishile mina kwenene kanti ukhona ozumfishela sabe kahle bantwana ey'koleni lapho siyakhona iy'kole ezinye umthetho walezi y'kole ukuhlala kwalabantwana abalapha kwehluleka kakhulu iningizimu nenyakatho ngokuhlanza nayo njengoba lapha phambi kwaNkulunkulu nje ikhuluma lezi ndaba azikhulunywa lapho uma ukhuluma lesikhuluma lawo lapho le nto esikhuluma lapho kwezinye iy'ndawo noma kusey'koleni noma kusemsebenzini into uma uyithathe uyifihla ngaphansi kwakho inhliziyo lakho ungayitsheli umuntu uma uyikhuluma abantu bazokuhleka kodwa ukhuluma ngani ukhuluma ukuzwela yini ngafaka ibhulo lami hayi bo ibhulo labantu besilisa cha soyela abantu besilisa lelami uzokuphendula khona izinto ey'njalo bantwana benkosi phambili isenzo kaNkulunkulu mningi namuhla kodwa ngiyabonga siyalokho uNkosi phambili kuba ungazibheki inkosi zethu wenze futhi inkosi uma ey'nhliziyweni zethu kube wena owunayo ade ngifunda incwadi kaJobe kulezi zinsukwani uma ngiyihlola sithi uJobe wale wawomubi noNkulunkulu uyachitha mayidala uNkulunkulu noma ufunda kahle indaba kaJobe akusiyena uJobe akusiyena omubi owasukela uJobe cha akusiyena ivesi likhona lapha lithi wambona ehamba wasebuza uvelaphi wasilingelwe inyama yahamba abaphathi bakaNkulunkulu njengoba selapha nje khaba umubi nomsela wakhe nempondo zakhe phakathi kwabantu bakaNkulunkulu angafana ngene wase kubuza yena uNkulunkulu omubi wade wathi habari umbonile uJobe uJobe umuntu wami engithembileyo ngcwele yami engithandayo nami engithandayo ongezwe akazange athi omuthi amfuna uJobe uNkulunkulu wayefuna umhlola inhliziyo yakhe njani njengoba silapha nje sonke uNkulunkulu uyathanda ukwasihlola inhliziyo zethu lokho kucasulile nalokho kunxaphisile mhlawumbe uNkulunkulu ufuna ukubona inhliziyo yakho enjani unokubona uma usufika ekhaya uzothi ungafika uma amadoda emabili ebhejelene eyithi uzowina mina neyithi uzowina mina uNkulunkulu ngakho uthi uzowina mina noma ukuthi uzowina uyahamba lapho usuxhukula uthe ubabe ngazi bengize ngiye mina emhlanganweni usuwini somuNkulunkulu usefikile phakathi inkosi unyebe njalo ngathi lapho wasifika inkosi emakhaya sifike isibusiso sihle esithathu isiphilisi imizi yababa namaye esikhuluma ngiyabonga inkosi usebenza Amashumi ayisikhombisa nesithupha 76 Nkosi ubusise phakama wethu.